umkhuba usekhaya, omunye ukhomba omunye usevikela ihlo lakhe. Inzondo yabulalisa abantu emndenini, umama usengizondela isoka lami. Bengisathela ngiyeke ngithanda umuntu engimthandayo, engimthandayo. Hey, umkhuba usekhaya, omunye ukhomba omunye usevikela ihlo lakhe. Inzondo yabulalisa abantu emndenini, umama usengizondela isoka lami. Yeah, my roses. Mbali yami. Ngike ngazama ukukhuluma nomama la nodaba kade selikhulume izolo. Wathini? Ya yena uvumile ukuvuma kodwa ke Kodwa ini manje? ukuthi uma yabo ile nhlobo lekholela kakhulu endabeni zemthetho, amasiko na yonke leyo nto yabo, so ukuthi angeke ukwazi ukuthi wena usuke kini uze la engakhulumanga mhlambe nomzali wakho. Uma ngeke ayivume leyo nto. Hayi phela kodwa ngizamile indlela ezokumenza ukuthi kavume, because ngithe mina imali uzothi uzokutest yabo ukuthi uyiyona ngempela le nto le yakhe uMasibiso uyiyona. Vele ngiyazi ke wena mama ukhuthalele nje futhi uzomimpress uma yabo, so ke nje just nje uthi amcele kuphela then uzobe usuyeza ke la. Okay, sesizolindela ukuthi uzothini ke nje la mama usendlini. Hayi kumele kuvume phela. Uma wakho mina ngazi ukuthi wayenza kanjena because noma kuthiwa wena noma kuthiwa ubani obvious phela ngeenkomo ngithi ziza kuye. Hayi mina understand le ukuthi yini wena ekuvalela ngaphandle. Ama ngim-understand nje unomona. Hayi kodwa ukhululeka kona. Sizoyinqoba yonke le nto yes. Izinto zami la wagcina ngangikhokhelanga uthi ngimfonele. Jwayela kabi lo mfazi. Hello. Yebo Masibiso unjani? Hayi kuyaphila. Phela sengithi ngikuthinte ngoba ilokhu wagcina la ekhaya kaMdluli ngoba uzofuna amakhathakhatha wahamba unomphela ungayikhipha inkomo yami engangiyifunile. Ithini into yakho ngoba phela manje ngokwenza kanjalo ungixabanisa nomsamo wala ekhaya. Aziphumi izinto la ekhaya ngesikweletu. Ngizokulokhuzela amasonto amabili. Ngikalela amasonto amabili ukhokhe. Ngale kwalokho uzokubona ukuthi ngifana no mina ngoba wenza ukuthi manje nengazi ukuthi into zami Mama Mdluli uzozungiqalela amasonto amabili okuthena okwenzana amasonto amabili lawo waqalayo. Ngoba phela wena wanginikeza lo muntu wakho ongasebenzi. Umntwana mina ngamfakela ukudla. Ngamfakela nalo muntu wakho lo. Ngasifica futhi sitsha singenalutho. Ngiyabona futhi ngokuqoqe umntwana uyabhiyoza. Ayikho lento ngitshela lo muntu wakho usebenza konke ozothola la kumina. Ayikho inkomo ezothola la kumina. Uzongenzani Mamdluli uzongenzani? Indlela wena wayisebenzisa ngayo ukudla kwakushisa noma kwakubanda na ngoba ngithatha izinto umdadika angalandeli ama instruction. Akho nkomo-ke wayithola la. Akho nkomo wayithola la Mamdluli. Ukudla kwakho akusebenzanga. Ayi umuntu wakho awusebenzanga ekudleni kade kufaka kuwona. Akazi usebenza.
Oh hayi ke asazi ke sizobona ke phela. Habe namhlola wami bo. Awusebenzi umuntu wakho wena, awusebenzi. Ngeke ngize libambe ngashoni mina. Habe umhlola wami bo. Ya mano mbuso. Hey wonakele. Ngenzeni? Wonakele. Ngenzeni mina? Wabanjwa Gundwane. Uba lokhuluma naye efonini? Wena uhlanga nabo sikhuluma noba efonini. Uba lokhuluma. Wena uzweni, wena uzongibuza lokho uthi. Ngahle ngakusola. Nangu umntwana Nkosi yami. Lokho ngokuvukele wona ngalela langa ngahle ngakusola. Ngaze ngalingwa wenze nje. Uzozongibiza ngosithandwa sami into kanti yazi ukuthi ufuna ukungibulala. Mina. Wonakele. Mina ngifuna ukubulala wena. Ukubulala wena. Yebo. Yabona manje uzonginuka. Uyazi uzonginuka namanje. Uzonginuka. Ubanjiwe. Uyangibhedela wena. Uyangibhedela. Ukuhluleka nokuphika lokho uyangibhedela. Into engapheli. Wonakele kabi. Ngabe uyangibhedela. Mina ngakuphakela ukudla wena. Lalela ke ngizange ngikudle lokho kudla. Awuzange ngikudle? Angizange ngikudle. Manje imama wazi ukudle pho mina ungisola ngani pho ungisola ngani? Hayibo, ngiqeda ukubamba ukhuluma nefoni wena. Mina angaze ngenze lutho mina. Uwena ocabangela into zakhe ezithanda wena. Angaze ngenze lutho. Lalela ke angizange ngikudle lokho kudla lokho. Hayi, yewena. Hey, yabona le ngane le. Indaba pho wacobeka ngakho njani? Hayi ilento enzeka lapha kuloya muzi. Yini kwenze njani? Ngibamba uma phela ukhuluma nefoni. Hayibo yini kanti akufanelanga nikhuluma nefoni? Kufanele kodwa athi bekhuluma ngendaba leyo ukuthi kungidlisa. Bekhuluma ukudliza. Ngimbambe ekhuluma nefoni ngathi bekhuluma nomuntu oyisangoma. Mayelana nokuthi ungenzela ukudla kodwa ngisaphila yabona lezi kanjalo ngathi shuthi bezama ukungibulala phela. Hayibo kanti uma wakho unjani ngempela? Hey mina ngisazi futhi nje sengiyasaba ukuhlala laphana. Mina ngazi ukuthi uzoyenza njani lento noma wathi ukhulumile noma wakho anqaba ukuthi uze la. Sokusho ukuthi uzomela uze ngenkane. Yo. Hayi kwazi kwanzima mina ngazi ngisazi. Ngicabanga ukuthi uzoba ngcono ukuthi uvele upakishe imithwalo nje bese uzala. Ngizozama uconvince uma ukuthi ayiyeke yonke lento. Hey okay. Soba ngcono kanjalo because lapha ngiyasaba mina. Lasibe siyazoba njani? Hayi. Singihambe ngizokubona. Mama, wadabukisa nje indaba. Hey mntanami. Kubi. Indaba manje. Hey, kubi. Amakuthiwa abantu kuthiwa kubi kusokubi kanjena ke njengoba kugubi kumina. Hayibo maphela kwenzakalani? Angazi noma ngihleke, noma ngikhale, noma ngenze njani. Icebo lami phela ke usisakho siyalasa. Ngikhuluma ngaloyo. Hayibo, icebo lami dlulo ukuthi mina namamdlulo ukuthi mina kade ngifuna ukumdlisa. Poison. Ayikho phela into azoyenza vele. Mungamthusayini ukuthi bevutha kanjani. Hayibo bungambona. Hayibo ma, mina ngikwazi ustrong, ngikwazi uyingqothovu wena. Yena ngingqothovu impela kodwa hayi. Ubengafuni mina ukuthi ayithole yonke le ndaba le. Kodwa useyitholileke intombi. Noma seyitholile ayikho into azoyenza kuyafana. Kodwa vele ayikho into angayenza. Uzobenza kuba. Ubenza kuba le nto le. Ngingasho ukuthi akangilinde round 2. Akangilinde round 2 kuyesa for yena. Futhi lo mshado ngeke aze uthole sisi. Ngiseseqala inyembezi. Waba lo mshado?
Owam. Awuphinde futhi Ntombo wami lomshado. Wow. Njalo nje. Intandokazi yami. Yabona yena akakhohlwa ngisho ukuthi useyazi. Hawu asikho isidingo sokuthi uyikhathaza ngalo noma ngathi uyazi wena nje ukuthi umtshele ukuthi aphola relax angatatazeli. Hayibo. Ngiphikile mina. Cause cha bayiqhubeka nje njengoba uthi ube high lapha umtshele ukuthi ungatatazeli girl relax. Ngiyeza ukufanele wena. Mawuzoqhubeka kube lapha ya. Kukhula angazi kahle. Relax nje mina ngikwazi umasibisi mina. Ngikwazi Hey, kachaze. Umasibisi ka1 mina. Habe ngothofu mina. Hawu. Kanti nje ngiza nenye plan. Angakuboni lokhu udabukisa manje. Inkulu kabi. Buya. Ube lo muntu engimaziyo. Ngazathona imikomishi yethiye ukuze ngicabange kahle lento engifuna ukuyenza ngoba ya. Ngisileke lapha sikwenze. Lulo. Sengifile ntombi. Hayi. Niyaphila bo. Mamdlwana. Asithemba ukuthi uyaphila ntombi. Nami ngiyaphila lokho ngathini. Ngize la kuwena ngizozithoba. Ngizozehlisa. Uzoqolisa kuwena. Ngizoqolisa kuwena ngiyazehlisa. Yabo lento bengisho ukuthi umuthi wakho awusebenzi. Ayikho leyo nto leyo. Umntana uvele wathatha ukudla wakufaka esitsha wafida izinja. Cabanga, ngifale inja lapha endlini. Lapha ekhaya ifile inja. Uzenza ungqesta vele yena ke. Futhi angingakhulumi kakhulu ngikhuluma izinto ezitheni kodwa la ngize kubona ngithi ngizozithoba. Ngiyaqolisa. Hey masibisi. Into ozoyisho la ngifikisela inyembezi. Ngifikisela inyembezi njengazi ngizoyibamba ngiyithini ngoba nasedlozi nakhala kodwa sizayiphumela ngoba ungisukele ndumbeni wathi ngikunikeze izinto. Uyaba wena uthi ayisebenzanga manje usuzoxolisa. Akuwona wami lo msebenzi Ngiyaxolisa bamdlulu ngiyaxolisa Nkosi yami ngiyaxolisa. Izinyembezi zakho zingaweli phansi ngoba mezawela phansi shuthi inkinga izoba kumina ke phela. Hayi ntombi ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa nje. Konke ngizokulungisa njengendlela ngiyaxolisa. Hayi mamdlulu. Ngeke phela ntombi. Musukhala kanje. Musukhala. Hayi ungenzela amabhadi mamdlulu manje. Umsebenzi wabantu abadala lo. Angikwazi ukukhuluma lutho nawe. Ngoba bephezulu nje abakwazi ukusho lutho nawe. Kuyomela uzame ngawo wonke amandla akho ulethe imbuzi. Kuhlanjulula indumba ngoba akuwona umsebenzi wami lo. Wena uthatha ngokungeya mina ngoba nakho uthi uyangazi. Akuwona umsebenzi wami lo wabantu abadala kufanele uthenge imbuzi kuhlambulula indumba. Ngiyema lapha. Ibe mamdlulu abantu abadala bafuna imbuzi. Oh hayi ke. Sengiletha yona imbuzi. Ngiletha mzwana ngithola imali. Uyangazi ngixakekile. Ngiletha yona imbuzi leyo. Ngixakekile kodwa musukhala. Ngizoxolisa. Sale kahle.
Yebo ngiphinde ngakubiza Masibisi. Yini manje inkinga? Indaba isengayo uMbalenhle. Uyabona Masibisi. Mina ngiyayikholwa lento oyishoyo ukuthi lo Mbalenhle akalungile ngempela. Hawu. Ngempela. Ubungeke Masibisi uthi wena uyikhulisile lezi ingane zombili bese ungazazi. Uyazazi. Injalo vele indaba. Uyazazi noma Masibisi lezi ingane. Kuze siprovele lo mfana. Awungibone kuMbalenhle angathi kungivakasha kwaleli ekhaya. Ayephi uMbalenhle? Azovakasha la. Ayikho into enjalo ke phela. Mayikwazi ukwenza lento ezohlala kwakho ngaliphi lona? Masibisi. Ngaliphi? Lalela. Yazi ngithi ungibiza into ebalekile. Lalela Masibisi. Hayi, Ngithi mina ngifuna lo mfana mbone uMbalenhle. azombonela la kwakho. Azombona la. Nakhona vele eqaleni wenze njalo ngifike la kwakho sizosebenza. Wambona ngisho. Namanje safuna ukuthi azombona, uzombona ukuthini manje ukuthi ukwenze njani? Masibisi phela ngizothi kumfaka nami ngimfaka. Umfaka yini madam? Khona azombona. Yazi bengithi uzana ecebele right wena kodwa uyangibhedela futhi. Hawu, kanti Yebo sibu. Sawubona ma. Yebo njani? Ngiyaphila. Yaphila. Manje ukwazile ukukhuluma noMasibisi uthini? Hey. Anam indaba kaMasibisi. Angiyazi ngizoyithini. Hawu ma usho ukuthini manje uthi awazi ukuthi uzoyithini nganthe uzokhuluma naye nje? Angiyazi ngizoyithini ntanami. uMasibisi ngikhulume kahle naye ngaze ngamchazela. Uyaphetha. Uyaphetha ukuthi uMbalenhle eze la ekhaya. Angazi ukuthi into esizoyenza njani manje le. Manakwe ma kunento ekhona la. uMasibisi uke wazama ukubulala uLokhoza uMbalenhle. Ngithi uyakukhumbula lokho. So njengoba enqaba ukuthi eze la kusho ukuthi thina phela simnyekela ukuthi azambulala. Phela wazi mntanami ukuthi le ndaba yokumbulala into esemfihlakalweni, into esingakwazi ukuyiveza leyo. Ingakho sizama ngalendlela elizama ngayo. Hayi ngeke ma kusho ukuthi ngenze njani ke mina? Mntanami safuna simzame ngenye indlela futhi. Hayi cha uyazanywa ke bona. Mina nje ngicabanga ukuthi ngcono ngivele ngiyeke kwandaba yokulobola nendaba zokushada. Kusho ukuthi kuyacaca phela ukuthi akudalelwa. Hayi ngeke phela mntanami ngeke. Kusho ukuthi njani ngithatha uLokhoza nombuso ke mina ngenxa ukuthi ke uMasibisi akafuna uMbalenhle. Hayi sumzama Masibisi. Hayi wayengeke. Ngizombamba mina. Ngeke. Ngizombamba. Hayi. wena Mbalenhle unesicefe. Unesicefe. Hlezi kunenkinga kulomuzi. Yabona kulokhu wena waya lapha kaMedem uyongisiza. Mina imcondo yami iphelela khona. Elokho engibizela udaba lakho lolu wena ungafuni ukuthi lilunge namhlanje. Uwena wenza izinto zibe nzima mama, yamukela amalobolo. Yini inkinga yakho? Ngamukela amalobolo aza kuwena. Yebo aza kumina. Wena kusho ukuthi usuhambile kwagijima waya lapha kaMedem wathi ufuna ukuyohlala khona. Uxakwe yini? Yini lexakile la ekhaya? Ngixaka wena phela ngihlukumeza la ekhaya. Ngiyakuhlukumeza. Mina ngiyahlukumeza wena. Yonke ngisho le. Wazini wena ngokugana wena? Wazini ngokugana? Yinto yazi ngokugana. Wembalenhle. Sisi. Hayibo. Ufuna ngize ngenzeni? Ufuna ngize ngenzeni Mbalenhle? Kasibusiso. Uyilapho. Yila ungayikhona ke lapho. Mhlola lena. Hayibo, lo mama uyangicika wena, uyangicika nje. Ngibona ngomfazi bo. Hlanga.
Hayi Ntombi. Yebo ma. Yabo ngikubize lana nje. Kade usafuna ukuhamba nabangani bakho mina ngifuna ukuzokhuluma nawe into ebalekile eKapa. Okay. Mina ngathi mina ngeda futhi engilwa lempi wena unandaba nje. Hawu ma. Awuzinana kumina uzobuza ukuthi ma kwenzakalani manje ma ukwenzakaleli leyanto kade uplanile nani. Uyazi ukuthi iplan abamdlula lisebenza? Angazi phela ngithembe wena. Alisebenzanga ke. Ngaka kuyena umfana. Sibusiso ngiphuma kuyena ngqo. Ayikuhlaza ke shem. Yabo yena. Kapheyiwe njengawusisi wakhe kutshela. Hayibo ma ufithi bayafana. Bayafana. Izithupha zegwayini labayana. Bayafana babuhlaza bobabili. Okay, manje ke since sekwenzeka nje sokuzokwenzakala ke? Nama ngazi uyazi. Yabo njengamanje kunzima angisazi ukuthi ngicabangeni ngenzeni. Yabo ngoba manje sengiphunyuka amaqhinga amabili wonke. Amabili wonke. Futhi hayi wakho mabili mathathu. Nangima wakho usibusiso ngihlulekile. Ngazama ngahluleka. Ngakho usibusiso ngahluleka. Ngakumamdluli ngahluleka. Yabona ke manje hayi ngigeza izandla ke mina. Angisazi ke. Yazi akumele ukuthi sisheshe sigive up ngaleyo ndlela. Usho nje? Ngicabanga ukuthi sisekhona into ongayizama yazi. Akuyini kodwa akuyini. Ngicabanga ukuthi mhlambe kanjani mhlambe ungathola mhlambe noma inkabi noma nje umuntu ongashesha kusheshisele nje ngayo yonke lento. Hayibo uyazazi ukuthi inkabi zibiza malini? Uzothatha mina lo mali. Hawu ma noma ngeyona inkabi but umuntu nje omthembayo ukuthi angakwenza lento le. Ashesha kwenze le fast. Akwazi ukuthi singaphela ama option kanjalo nje. Yazi ngiyenza. Awine lo yamthatha. Kodwa futhi mina manje anginayo nje umuntu osemqondweni anginamuntu mina ubani nje omunye ongamenzisa lento le. Yazi ngicabanga ukuthi khona engimaziyo. Ubani lo? Ongathula du. Ngoba mina ngifuna ungena enkingeni. Yazi akozama usanda. Hayi ke. Wavela wangicela ngomuntu okugcina. Usanto unama option? Awu. Awunawo. Mzame mhlawumbe khona ngakusiza ngakho. Futhi ngicabanga ukuthi uzokubiza kakhulu ke yena ngoba phela ubani yena? Usanto. Wewe usanto ufuna ukuthenga ibhanoyi ngami ngikutshele mina. Ngiyacazela usanto. Ntombi nje mzame ke at least. Hey, khona ngakusiza ngakho. Yabona namhlanje ke. Usebenze noma wakho ke Ntombi. Yabona namhlanje. Ngikuthanda impela. Ngize ngivume ngeke. Ake ngihambe kusanda. Yazi ake ngihambe kusanda. Alright ma. Awusebenzile ke namhlanje Ntombi yami. Ngiyakena impela usando manje. Okay, ngizokubona ngisake bangani bami. Uyazi ukuthi uma ubizwe mina ke so ngidinga usizo lakho ngithi. Sengikhona ke. Hayi ngiyabonga ke. Yazi ke mhlawumbe lento uzongisiza futhi ngayo ngakho bengithembe wena ukuthi wena wedwa umuntu ongangisiza ngayo lento. Awuyini ucabanga kanjalo ukuthi mina ngedwa umuntu ongenza lento eyicabangayo. Ukuthi lento ijulile futhi kumele ibe phakathi kwami nawe kuphela. Ya into emfihlo. Awuhlala udabeni ukuze ngizwe kahle le ndaba. Kunomuntu engifuna ukuthi uguluzele yena. Kanti indaba ejule kangaka. Umuntu kanjalo. Ngeke ngichaze kakhulu kodwa ke ngisho nje ukuthi nje unomuntu ongimise kabi lapha ekhaya. Ongimise kabi nje. Ongifuna ukuthi ungiguluzele yena. Mina into engayenza nje ukuthi ukukhombise isithombe sakhe then when wenza umsebenzi kuphela. Asikho ukuthi ngize ngichaze kakhulu ngaye. Alright, ngoba yena umsebenzi ukhomba ukuba nzima, ufanele ngikhiphe umphefumulo mina. Unayo imali yokungikhokhela? Hayi imali ikhona. Nginayo imali. Ngimaqala isho ukuthi kungaba imalini? 20,000 ngicabanga ngaba right. Ugeke Sando. Ehla kancane Sando. Umsebenzi womkabi phela okhuluma ngawo. Yazi ukuthi kuyaye kube imalini? Ima phela. Wethina belungu asinegotiate. Yikho ke lokho sikhuluma ngayo njengamanje. Noma uzokwazi ukuba namalini wena? Ake senze u15. Hayi noma u2 ngaphezulu.
Awu, u17. Ya, sobe sesibona ke. Ngoba ngiyafuna ukuthi lento eyenzeke ayikho inkinga. Ngizokushayela isithula du. Qede nje futhi uqede mina ngifuna ubuye na kumina usubuya nemphumela futhi okuyiyona ngempela imphumela. Nawe busuyayigcina ke lemfihlo ngoba ngifuna ukuboshwa mina. Hayi khulileka phela ngiyakwazi wena. Ngizokwenza umsebenzi professional after lapho yonke into iqonde bese igcina uyigcine ke lento. Ngizoyigcina. Ngizoyigcina impela. Khulileka. Nawe wazi wangilindisa bo. Awu. Kule ngikulindile. Ngoba sekwenzekile obwade ukufuna nowade ukufisa ngicabanga ukuthi uqondile. Hayi sizobonana ngamase sikhuluma ngayo yonke into ke. Ngikusendela isithombe leso. Mase uyambona ke lo muntu engifuna ukuthi ungiguluzele yena. Hayi. Mase emva lokho gibela phezulu komsebenzi. Hayi futhi isikhathi singathathi isikhathi eside. Gibela phezulu komsebenzi nje ulungise. Ngikhuluma kakhulu ngomlomo mina ngiyenza. Alright Sandra. Alright.